Kunjani? Khona ngishaya. Khona ukhuzani okhuluma naye? Ya ngiyakuzwa. Uzwa ngani? Ngiyakwazi nje. Futhi kwabaningi ngesikhathi uKhuzani efonela-ke uMayokathi bebanga i-golden hour. Njengoba-ke uKhuzani kujwayelekile ukuthi uyena-ke ojwayele ukudlala ngo-12 uMayokathi uthi yeyi wendoda engathi wena wangiphazamisa laphana-ke kuyimpucuzeko. Uthi uKhuzani mina ngadlala 15 minutes nje, uthi uMayokathi cha, ukuthi mina ngadlala isikhathi esinganani kwakufanele vele ngidlale isikhathi esingaka. Ngakho uKhuzani wafonela uMayokathi uthi ngathi bezwa laphana ku-live engathi ubephathe igama lakho. Sethi-ke cha-ke mfanele confirm indaba ye-golden hour. Zizwele-ke uMayokathi ephendula indaba ye-golden hour ekhuluma nayo-ke indlamlenze. Lana ngizafonela uMayokathi ngizwe ngathi ukhuluma ngami. Hello. Kunjani? Khona ngishaya. Khona ukhuzani okhuluma naye? Ya ngiyakuzwa. Uzwa ngani? Ngiyakwazi nje. Wazi ivoice? Ngikwazi ukusuka nokusala nje. Oh. Hawu manje Breezy, ngizwa kuthiwa manje laphana ku live wakho ungishayile lapha wathi ngamosha isikhathi nge-golden hour. I-golden hour phela yami wegawu. Yakho kanjani ngoba umcine wabayinika mina? Hayi, kwakuyami kahle kahle. Oh, yafika kanjani kimi pho? Yilapho bekusomela ukuphendule khona. Manje ngizwa kuthiwa wamosha isikhathi lapha nemcimbini, manje mabekusola ngalokho ukuthi wamosha isikhathi wena uthi wena kushiwo kanje athi wamosha isikhathi ngoba kunabantu ababemosha izikhathi ngama-golden hour. Ngingasimosha kanjani ngesikhathi esizweni sami? Yabo manje-ke lalela-ke phela mina ngadlala 15 minutes, kuthiwa wena wadlala i-hour lonke lapha. Kwaku-right nalokho. Ngoba yini? Ngoba isizwe sami. Ya. Angithi uyazazi izizwe zonke zinama-nation, khona ama-Blue Nation yabo, khona o-Bhinca Nation. Wena isibizwa ngayiphi nation ezakhe izizwe? Cha nje wena lapho ukuthi ube induna lapho kuma-Blue Nation ngoba nawo aphethwe yini. Wow, so ngihlutha amaphiko eMayokathi.